Kuthuke abaningi ngesikhathi uGogo Skhotheni eveza ngokusobala ukuthi yena njengamanje ubungoma ubushiya phansi, njengoba-ke engasesona isangoma, engaseyona inyanga, engasezukwenza imbizo. Muva nje uke washo uGogo Skhotheni efonelwe oMac J laphana ukuthi cha, yena usecabanga ukuyiyeka le nto, njengoba-ke imlethela ukukhuluma okuningi, kanti zonke izinto ezenzakalayo abantu abayi-understand ukuthi zenzeka ngayiphi indlela. Kodwa-ke yena useyithathe isinqumo sokuthi ayiyeke le nto, kanti futhi usazoyicela ney'nyanga zakhe. Beke esephumela obala osukwini lwanamhlanje ukuthi cha, engazi ukuthi impela useyahoxa kweyobungoma nobunyanga. Impela abantu akasezukwenza ama-consultation, zonke lezi zinto ezenza ukuthi abantu bethole usizo noma abantu bethole usizo kuyena. Cha, akaxabene nabantu ababi lapha, akaxabene futhi namadlozi akhe. Uyohlale wathanda, uyohlale wakhumbula. Wasethi ujabule kakhulu ngesinqumo sakhe asithathile. Ngaphandle komusho isikhathi somntasekhaya, zizwele gogo Skhotheni eyichaza indaba yakhe. Sanibonani, this is Utumi Motsoeneng, known as Gogo Skhotheni. I'm officially making this video to announce that I am no longer a traditional healer. I am no longer a Sangoma. I am no longer practicing as a Sangoma. I'm no longer doing consultations. I am no longer giving out isidliso. Yo. I'm no longer giving out imbiza. Yonke nje lento. I'm no longer doing it. However, I'll forever acknowledge and respect my ancestors, and I'll forever believe in my ancestors. And I am a child of God. Yes, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. I'm very much happy. I wish I could sing. I wish I could do so much. But yeah, my heart is full. Wangethula umthwalo owawungisinda. Wangethula umthwalo ngomthandazo wami. Uvalo lwami lwaphela, lwavusa umoya wami. Langethula umthwalo, wangishiya ngequlo. I hope the song says it all. Mwah. Ngimthanda. Mwah, mwah.